uSine wangitshela ukuthi usekhokhelile imali yaphela kodwa wena still usazofika lapha mengingekho wena bafika kahle ngiphuza inyongo wena hey yangidida mfethu kuyakuhlula bhutami ukuthi ngikhuluma nentombi yakho ngikhuluma nentombi yami kanjani ukuthi masengislima wena usengislima wena ngizwe usengislima imali yakho ipheli yini kanti wena imalini kanti yakweleta yona usengislima yabona isiqo sakho ushaya siphumele ngale mina ngislima hawu usuqedile nawe ndoda yeke lokungibamba nawe hawu usuqedile tshela le ndoda lengizoyikhahlela manje mina ngumzulu kayiwani ungathi ngeke ndoda ngizwa yini ungathi ngeke ngizwa yini ndoda ungathi ngeke ngizwa yini ngeke ungazi wena yazi ngiphuza inyongo yazi wena ngiphuza inyongo wena ngiphuza inyongo Ngiyanibingelela lento ababukeli beBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Mandla Zulu. Umnguye Nkomo Sovukazi Mvuleni, intokazi zala Mamkhize. Namhlanje ngiyanibulisa kwishow esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke njengoba ubhuti wami elaceleni kwami, kusho khona lokho ukuthi ikhona lento engamphethe kahle neze ngoperson athandana naye kodwa ke uzokasilandise kabanzi ukuthi kwenzakalani manje yini le ngabe useyayisola. Sabona kunjani? Ngiyaphila sinjani? Ngiyaphila nami. Ubhuti waba isibongo? Ngundemanda uCwenzi. Oh okay, ubuya kuphi? NgiswakaDukuza eSteng. Oh, kaDukuza kuseStenga? Yebo. Okay. Ukhulela khona vele? Yebo ngikhulele khona. Oh, okay. So njengoba ula eThekwini usuka khona manje noma mhlambe unomqasho? Ngiqashile njengoba nguconductor wamatekisi wama-truck sorry. Oh, okay, kulungile. So ke ngicela ungichazele uhlangane kuphi noperson wakho? Kwakuyimuphi unyaka futhi nahlangana kanjani? Usinqale ngegama lakhe uSine. Okay. Sinethemba Mtshali. Sahlangana eThekwini workshop. Okay. Yeah. Ngicabanga ukuthi bekuunyaka ka-2017. Oh, okay. Yo, sesiside kakhulu isikhathi. Mhlambe ngabe ugodo senibusisile ngabantwana noma nje abengakabi iplan yini le? Ngicabanga ukuthi bese ngikufisa lokho njengomuntu wesilisa ozazi ukuthi ufuna empilweni. Oh, okay. Manje ke yini le eyakubiza ukuthi oyakubizela kuSine ukuthi umsukele xoxana indaba zothando funa ukuthi ube ipartner yakhe nje empilweni yakhe? Usinethemba ngathi nje ngimbona ngalifunda ingaphakathi lakhe ngabona ukuthi umuntu ongaphila phakathi kumina nami ngiphile ngaphakathi kuyena sengingasho nje ukuthi engaba umama wabantwana bami. Oh, okay. Umuntu onjani yena? Umuntu olungile, umuntu ophansi, o-understandayo, one-support nje futhi kakhulu. Ulaka kanjani? Because abantu abaphansi yo ulaka hayi ngeke is not make sure. Akanalo ulaka manje ingakho ngisola namuzi ngabe mhlawumbe khona into ayenza ingakho ngibhalela ekhaya kaBlack Life ukuthi ngithole ukusizakala because manje nokudla asiswami akusangena angazi kumele ngenze njani ngoba ngiyamthanda lo mntwana. Yini le ekuhluphayo ke? Yini le ekwenza ukuthi udecide ukuzivashela namhlanje? Kwenzakalani? Ngiphuza amanzi. Mhlambe ke esaphuza amanzi nizosixolela kakhulu babukela lapha emakhaya ngomsindo. Siseduze kakhulu nomgwaqo so ningakhali kakhulu mhlamba nisizwa kahle nanani sizozama usiphamisa amazwi ukuze sizokhona kahle ukuthi sizwane because siseduze nomgwaqo. So ngicela ungichazeleke ukuthi kwenzakalani? Siswami sineminyaka cause isimningi impela ngoba ngithe 2017 sithandana. Into engisolisa ngoSine njengoba nguconductor wama-truck nginokuhamba siswami it's about 2 weeks. This is like mhlawumbe Cape Town, eGoli, siyahambisa ama-goods and stuff yabo. Yes. So kwathi ngomunye day ngibuye ekseni yabo. Futhi sasiphume eGoli ngibuye ekseni. Futhi ngumuntu nami vele othanda ukuba isikhisho othanda ukuba busy. Ngithi mengithi hawu ngavele ngabona ijazi. Ijazi, icondom. Ngicela vele ngibeke ngalaleni. So ngase ngambuza Sine mama yini? Wamuva ini nini? Endlini yakho? Ngibengithi ngiyaclean yabo. Endlini yakho? Yebo endlini yami ngoba hlala nayo. Ngani seniqale nini uhlala ndawonye? Naqala nini? Wamuva ini nini? Umuve 2018 because sithandane since 2017.
Okay. Yes. Then nihlala nonke la Yebo, sihlala- and uma uhamba mhlambe kuyenzeka uphele 2 weeks 2 usekuhambeni weeks ngiqashiwe. mase uyabuya. Yes, yes. Yena mhlambe ngaleso sikhathi usele wenzeni mhlambe ngabe uyafunda or uyasebenza noma mhlambe usisi nje oyohlalela endlini. Umuntu osebenzayo but in part times not njalo mhlambe Okay. 3 days a week. Okay. Yabo. Yes. Manje ke awuchazeke indaba yale condom leyo usuyifica endlini uyakhwishiza ubusy. Uyayithanda vele ukuyiklinela kwenzakalani uyithola kuphi? I-condom ngiyithola ekhoneni lombhede. Angazi wakwenzakalani. Manje njengoba uthola khona embhede nina anisayivikeli yini nino snake okungenza mhlambe ukuthi uyashiya wenza ukhohliwe. Phela siswami ngazi ukuthi uthembekile yabo okwegama lakhe yabo. Yes. So beningasayivikeli. Bese singasayivikeli ukuthi phela Okay. nami ngiyindoda yabo yabo ithanda ukuthi izizwe kahle mayenza ucansi yabo. Wena awukaze uvakashise intombi endlini yakho. Ayi bengakaze kwenzeka lokho ngoba Kusukela liqala uhlala 2017 kwaba unyaka owodwa then 2018 sesihlala nawo. awukaze ufake umuntu endlini yakho. Cha, mina ngumuntu busy. Ungangifihleli. Umuntu busy swami yabona Ungangifihleli. ngiyobona nje ngiyindoda yomZulu Okay. eyimisele ngempela. Hayi futhi angithuki mekuthi uthi kuyakuthusa ukuthi ubone icondom kuyaba nina nisebenzisi and nawe awufaki intombi vele endlini. So angeke phela iziyehle nje emafini itholakala sisendlini yakho. So na kanjani khona udaba olungemumva. So uthi uyayibona uye wambuza ngayo noma wenze njani? Isebenzile? Isisebenzile. Okay. Mbuzile ngayo noma mhlambe wayishiya nje kanjalo waphuma kuyona? Ngazama ukumbuza ngoba phela fuze ngisithole isixazululo salento ukuthi kwenzakalani ngoba phela uyazi ukuthi ngimisele ngayo and ngase ngiqala nami ukuthi ngenze iplan ukuthi ngivele kubo. Okay. Yabo. So uma sekwenzeka kanjena ngambuza ukuthi sineke kanti kwenzakalani phakathi kwethu yabo. Because nami bese nginazi insolo yabo ukuthi abantu phela uyazi nawo sisami indaba ayihlali phansi yabo. So ngibhalele la ekhaya nami ngifuna ukuthola kahle ukuthi kwenzakalani yabo. Ngalento le yabo. Manje uthe ubusola. Yes. Uqala ukusola ngoba nakho sobona icondom noma unazi insolo ngemumva kokuba ubone icondom. Nginazi insolo. Bekwenzakalani yini le ekusolisa kakhulu? Into engisolisa kakhulu kunogogo benokufika. Okay. Ethi ngiqaphele. Yabo? Nami ngibe nokuthuka uthi ngiqaphele. Ugogo owakuphi? Ugogo unext door ngoba ngubone mhlawumbe like kuyaqashiswa and stuff Okay. kuba nezindlu lezo yabo. Okay. So ugogo waba nokungibiza uthi wemntanami uqaphele wanganginika kahle isithombe esigcwele Ukuthi kwenzakalani? ukuthi kwenzakalani yabo. Kwaba nami into engangayinaka le nto because nawe uyabazi abogogo laba besimanje bathanda indaba kakhulu yabo le nto. So mayethi uqaphele why ingqondo yakho ifike fast ekuthenini uqaphela ngohlabangani? Yini ekwenza ukuthi mekuthiwa qaphela kufike yena qala emqondweni? Kufika yena kuqala ngoba phela nayi nale condom endlini. Okay. Manje mhlambe what if bengenzeka ukuthi amfake umuntu endlini yakho kodwa enze ngandlela zonke ukuthi alikho iphutha eliba khona. Wena ufuna ukungitshela ukuthi bowungezwa ukuthi uwena kuphela oligibela ibhasi noma okay ithi ngikulinganise kanjeni. Abantu besilisa banakho ukuhlezi bathi mina ngeke uhambe uye kuvakasheni ngoba ngiyazi mina ebhasini usingcileleni ugibela and ngathi ngagibela ngafika kuphi. Uyayazi into ngisho? Yes. So wena ngesingawe bowungeza ukuthi mhlambe khona ibhasi osuligibela naye noma usaligibela wedwa yini noma uze waqala ukunothisa la ubona khona icondom? Ngiyenqamba manga yabona into yakho sesiwami uyayazi. Yabona njengoba sekwenzeke kanje singize ngitholele ijazi. Kukwaba khona ukufika lokho ukuthi angeke ngenze iplan ngempela. Mhlambe ngingamletha lo guy mhlambe enze angicacisele ukuthi kwenzakalani kahle because nami angisitholi isixazululo kahle. Awungiphenduli. Angiphenduli. Umbuzo wami uthi okay ithi mhlambe ngibuze ngenye indlela. Abantu besilisa banakho ukuthi ngizwile ukuthi mina ogcinile
noma khona sengilekelela is it true noma kwamanga ngizama ukucheck ngesimanga sokuthi ukuthi weqaphela kokuqala that's 1 2 uye wafica ijazi wena awuyizwelanga ukuthi ngathi angisekho ngedwa la sengisho ukuthi lokhu kwe-condom ikhona okuvele kwangenza ukuthi nami ngivolwe imoya cause ngeke ngezwe ngaphambilini ukuthi okay shuthi lento ugogo ngabe uqinisile ngempela ukuthi usuke wezwa yes ngiyengezwa yabo manje nakho sengifica ijazi ke manje ayibo ingakho phela ngimela nginyusa amasokisi ngoba phela usinese sami ngiyamthanda inhliziyo yami yonke okay kulungile umfolo sike samthola and ukhona angazi uma kulungeleni ukuthi ngimlande ukuthi uzokwazi ukuthi uzikhulumele naye kodwa awubanga usangichazela ukuthi inamba uyithole kanjani kwenzekeni bona ufike kanjani ekuthenini uzuyamthola ubhuti lo cause phela kwi-condom iyayibhalwa inamba yomuntu okusuke kade egqokile ya qinisile phela uthole ngicela ungivele ngingene emlomeni straight siswami njengoba lo guy enza lezi zinto lezi usise yena lo uke washawa imali njengoba nami ngingekho ngiyale yabo okay so nje beshawa imali lo guy ube umashonisa yabo njengoba umashonisa sho ukuthi kusale kwenzeka into eyasale yenzeka ngingekho yabo mhlambe usisi uyena usine yabo wazama mhlambe ukuze athole le mali ngoba phela ngeke nginazi abantu besifazane but if akusuma shonisa but if uyena umashonisa bona uGoFlow wasendaweni uyazi ukuthi ula njengoba umakhelwane wami kukoba khona lokho ukuthi uGoFlow bengaqamba manga okay yabo shuthi ukutshelile nokunye akagcinanga ukuthi uthi uqaphele kuphela sisami kuningi gcwele ekhanda lami manje yabona ngisangene ekhanda ithi ngimlande ke mhlawumbe uzokhona ukuthi uzikhulumele naye ngiyacela ukuthi umlande because manje ngeke ngikhona ukuthi kwenzeke kanje cha sithanda line siphinde sinamukele futhi babukeli kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami sake bhuti uvumile ukuthi asijoyine so angazi noma uzokhona yena ukukhipha iqiniso noma angeke azakhona na kodwa ke asike sibone ukuthi ingabe kuzokwenzakalani sabona kunjani yebo ngiyaphila njani ngiyaphila bhuti waba isibongo Ntshangase Ntshangase yebo all right mina ngandlela ubhuti yamazi hayi ngimazi uyaqala nje ubuso hayi ngiyaqala okay kuningi kodwa ke uzokhulumisana nawe akuchazele ukuthi why sikucelile usondele nganene ubuya kuphi uhlala Mayville okay ngiyacela ukukhulumisana naye sawubona mndeni yebo bhekani ngiyancengeka baba ya bafoi bafo ngibhalelela ekhaya ka Black Life kahle ngifuna iqiniso lokuthi kwenzakalani phakathi kwakho noSinene uSinene baba usuyibuzisa manje uthi ngiyadideka ukuthi baningi phela uSinene angikuzwa baba uthi ngiyadideka ukuthi baningi uSinene manje mangacacisa ukuthi yena muphi angazi ukuthi ukhuluma le mali yakho kanti ayipheli ne baba yena ayiphi imali awusoyena manje wena umashonisa ngiyena umashonisa mina usho ukuthi uGoFlow namanga angazi awusazi manje kahle nongiphuza inyongo wena bafu ungafika ungithathele umfazi wami noma udidwa ukuthi ngihamba nama-truck ngibheka le emazweni webafu ngumZulu kayiwani mina manje ungathi manje ngizwa ungathi manje sengishilo yebaba thana ngingaphindi wendoda thana ngingaphindi indaba ngicela ungicacisele la kuyokushonisa uthi ubhuti umashonisa wena uthi asiwuyi angimazi uphikani angiyena mina sesamashonisa okay usine wakamtshali uyamazi ngiyamazi niyathandana yebo okay into eqanini le last year yebo so usine uthe uhlala kuphi uthe uhlala noba mawumbona nibonanela kephi usine ngokuhlala kwakhe uhlala eStenga okay so ukubonana kwami naye kuyenzeka sidibana eThekwini awukazi uvakashe endlini ahlala kuyona
bengifika endlini ahlala kuyona cause umuntu ehlala yedwa. Ha. Oh okay. Uthi kwena uhlala yedwa. Yebo washo kanjalo. Mawufike endlini yakhe. Awukazi ubone nje mhlawumbe izicathulo zomlisa noma amabhuzu noma amateki noma ama-jean noma ikipa zabantu besilisa. Awukazi uhlangana nento enjalo endlini asini. Ukuthi bekuyinto uma ukuthi bengifika endlini into bengingayinaki sisi wami. Okay. Yeah, cause mina bengisuke ngize kuyena hayi ukuthi ngizobheka into esuke isendlini. Okay. Usine uthi indlu yakho eyakhe. Endubafu ngalawazi ukuthi usine uhlala yedwa. Usine wangitshela ukuthi usekhokhelile imali. Yaphela kodwa wena still usazofika lapha mengingekho. Wena bafika kahle umphuza inyongo wena. Hey, yangidida mfethu. Kuyakuhlula bhutami ukuthi ngikhuluma nentombi yakho. Ngikhuluma nentombi yami kanjani? Uthi mase ngislima wena, msengislima wena. Ngizwe, msengislima. Imali yakho ipheli yini kanti wena? Imalini kanti yakweleta yona? Msengislima. Yabona isiqosa ngishaya siphumele ngale, mina ngislima. Hawu usuqedile. Nawo ndoda yeke lokungibamba nawe. Hawu usuqedile. Tshela ke. Le ndoda lengizoyikhathela manje mina. Ngeke. Mina ngumZulu kayiwani. Angihlanga. Ungathi ngeke ndoda. Ngizwa yini? Ungathi ngeke, ngizwa yini ndoda? Ungathi ngeke. Ngizwa yini? Ngeke. Awungazi wena, yazi ngiphuza inyongo. Yazi wena ngiphuza inyongo wena. Ngiphuza inyongo. Le eyokushonisa inyongo wena. Azi ubhuti uhlule into bafana bakaZulu. eza mngani wami uhlule into Angeke elula umngani wakho, mina ngibiza umngani wakho. kodwa sengikubizile uhlule into elula mfethu ukuthi sikhulume njengamadoda ungangibizeli igora ungangibizeli la sixoxisane kahle mawufisa ukukhuluma nami mina bafo umuntu wakho ngangazi ukuthi umuntu wakho uma uthi umuntu wakho ubombhalela esiphongweni mngani wami Kahle into engibuka uwena igwala la. igwala Indaba wona uhlezi unama bodyguard ngoba mayakubolisa ngalabo busheleni bakho. Indaba ungabe indoda wedwa. Ngifika kahle qathatha khombisa ukuthi nami ngwaZulu kahle. Hayi lokho singayenza. Uyivaka wena. Singakwenza futhi ngalokho. Singakwenza ngalokho. Asikonze manje wena. Yewona. Ngizokubulala wena. Ngizokulimaza wena. Ngizokubulala wena. Ngizokulimaza. Usine wami. Angihlangana nalokho. Tshela. Ngizokubulala wakho sengimsebenzisile ngiqedile. Hey. Ungeke webapho Le yokushonisa bhuti ihlangana kanjani? Ungibambelani? Sisami nje ngikulandise ngodaba lokushonisa. Angishonisi mina. Umuntu oshonisa uma wami. Okay. So if kufika umuntu ezoboleka imali kumzali wami, ufike ekhuluma nomzali wami asithi angithatha imali ukuthi nike umuntu. Okay. So wafika usinezoboleka imali. Sikuzosondela nje kuphela kwenyanga. Mayifika usine mina ngabona intombi enhle. Okay. Ngokuthi phela ibhaliwe intombi ukuthi ekabala isiphongweni. Mina ngashela intombi, ngibona inhle yangichaza. Yathi singili kuwena intombi. Yize ngakubuzanga lokho sisi wami. Kodwa nje saxoxisana kwafika ekutheni ukuthi ke mina naye siyathandana. Ukuthi ke uthandana nobani kanjani azange ngikubuze futhi nje akuyona into engathi awuzingeni. Yeah. Yabona labo. Now that uyazi ukuthi nangoku uPhesile athandane naye kusuka nge2017. Mhlambe ngabe umiselele ngokuqhubeka nobudlelwane bakho noSine noma uzobadedela. Mayisayihlangisa kanjena nje ngisafuna uqhubeka yaxhume kanje. Ngisazoqhubeka mina noSine ngeke ngimiyeke. Hayibo webapho. Ngeke ngimiyeke. Hayibo wendoda. Wena ungifunani kahle? Angifuni wena ngifuna intombi yakho. Wena ungifunani kahle wena? Ungifunani mfethu, ungifunani? Ungifunani ndoda? Ungifunani ndoda? Anekela isiyeke vele sithathane lento ngishaye ngeperfect. Ngiyeke nduna, ngiyeke suka nduna man. Zokubulala wendoda, uyangizwa kahle? Hayi nisazoba nenkinga. Wena usangizokulimaza mina. Sazoba nenkinga. Yazi futhi vele ngiyolanda into yami kahle. Wena ungazi kahle. Ilandi. Awungazi kahle. Awusabisi mfethu. Ngaphuma nje uxhuma utrikadi lo awungisabisi. Awungazi kahle. Uzongazi. Mina ngokaZulu, mina ngizwa kahle ngokaZulu. Angihlangana noZulu. Angihlangana noZulu wakho mina. Okay. Njengoba Usungibamba bhuti nawe. njengoba ethi ubhuti akayimisele ngokuhlukana noSine wena ushafuna ukuqhubeka naye. Ayikho. Uzobenza nje sibahlukana. Uzobahlonisa kanjani? Hayi fuze kufika yedwa phakathi kwethu. Ukuze kucace ukuthi uSine one. Mina ngeke ngizwe ngale ndoda. Mina ama bodyguard akhe lawo. Kuzofa ba? Kuzofa wena.
kanti uba wena akutshela ngani uSineya ukuthi ukhulelwe ukhulelwe ingane yami ngiyazitshela wena kahle kahle yabona lama games owadlalayo mina ngikho ema-gamesini uba wasemagamesini angikho ema-gamesini yakizwa kahle uba wasemagamesini angikho ema-gamesini wena ngeke musungibamba ndoda Ukhulelwe unesikhathi singanani? ha eish ize ngingabi nayo into eqondile kodwa nje ayi besingakabonakali sisi kodwa ngikuseyokwazi kwami naye. Oh okay. Mhlawumbe ngabe ukuthumelela ama results noma waze nini? Noma wena waze utshelwe nini? Cha nje since siyenza lento ijazi zange silisebenzise. Oh okay. Yabo into nje sasiyayi ukuthi mhlambe kube yiphutha into nje yaba inhloso ukuthi yenzeke. Yo. Kanjalo nje sisami. Yabo ngiyazi sometimes kuyenzeka sikhulume izinto ezingekho ngesimanga sokuthi sifuna ukuzwisa abanye abantu ubuhlungu. Mhlawumbe ngabe lokho kusho ufuna ukumzwisa ukuba ubuhlungu umbone usakekho right vele noma uqinisele mawuthi vele usineukhulelo. Ayi akukona ukuthi ngifuna ukumzwisa ubuhlungu ngiqinisile futhi mangithi usineukhulelwe. Oh okay. Ngoba makuthiwa ngathola ukuthi uSineya kunomuntu abambisene naye umuntu ngeke ngimhloniphe mina. Ubuwazi nje ukuthi owami uSineya manje ufike kanjani kuyena? Hayi kodwa bengazi ubungazi siswami nje ngeke ngikhulume nawe ngathi uyangizwa ngoba akangizwa. Lalela la wena lalela umuntu mina ngimbona ngalento esuke ibala kumuntu wesifazane mayithathiwe. Oh okay. Imoto yomuntu ngibona nge-number plate. If imoto ingenayo number plate, if umuntu ingekho lento la ikhombisa ukuthi uthathiwe, mina ngibona engenawo umuntu. Oh. Ngaphandle uma singithi ngiyayibika kuyena bese ngitshela ukuthi hayi cha ukhona umuntu okhona ngebe sengihlehlake ngoba nje ngumuntu wesilisa ngiphiwe amandla ukuthi ngimnqobe umuntu wesifazane ngamagama kodwa ngebe sengihlonipha lowo muntu lo yize ngingamazi. Mayesho kodwa umuntu wesifazane ukuthi akekho. Yebo ngebe sengena ke lapho. Oh okay. Yo. So uba fangiqondile ukumlimaza nje kanjalo nje bhuti wami ukuthi uSineya wafika ekhaya ezoboleka imali. Le mali ayipheli yini na? Walokhu uhlaza ufika lapha emshondolo wami uzonqonqoza ndoda. Imali ngaphela mfethu kodwa uthando. Wonke uthando lo lokhuluma ngalo. Ulaza lapha uthando wena uba wena. Number uba unumber bani? Tshela mina unumber ba wena. Maswenzani masukuthola ukuthi ngunumber ba? Ndoda wena ungazi kahle kahle wena awungazi wena ukuthi nguba wena. Awungazi kahle kahle ukuthi nguba. Uyabona usaqhwala izigqoza amakhetha lezi. Ngizoshaya iphume ngale mina ngazi ukuthi nguba mina. Ayizama bhuti. Ndoda ungiyeka kanti uzwa kanjani wena? Awugqoka icathulo zabafo ngala. Wenzeke lesi simo lesi esimehlele njengamanje. And mayithi ukhulumisana nomuntu athe engeke ahlukane naye aphinde amtshela indaba ezinye ngaphezulu ukuthi umuntu naye ukhulelwe futhi ukhulelwe ingane yakhe. Ubungayenzani? If ukuthi ibhekene nami lesimo abhekene naso yena umbhuti njengamanje. Mina bengeke sisami kuze kufike ukuthi ezengibizela ama-camera. Mina bengazama ukuthi ngithole inamba yakho ubhuti hlale phansi njengamadoda sixoxe. Hayi ukuthi ngibizele igora, hayi ukuthi ngibizele ama-camera. Okay. Igora nawe uhamba Kuyimanje ngiyeke izinto engizenzayo ngiyivaka kabo wena. If yena kuthiwa uthola inamba yami wakwazi ukuthi ngithinte sibonisane sixoxe njengamadoda hayi ngoba exhuma utrikati lo oxhumayo njengamanje. So if ngoba sekukanje sekunanomntwana phakathi ngiyazi ukuthi akulula naye ukuthi amiyeke umuntu wakhe ngoba sesiside sho isikhathi bephushile. The time kade ngisahleli naye yedwa ungichazelile ukuthi ubeseyimisela ngokuthi ayovela ekhaya la kaMtshali. Okusho ukuthi userious ngaye and usethola indaba ekanje futhi nawe uyakubeka kuyacaca ukuthi ngeke uzohlukane naye futhi ngaphezulu kwalokho ukhulelwe. Ayi angazi ngoba impela nami angiyimisele ukuthi ngimiyeke ngoba sesizoba nomuntu emhlabeni. Angazi ke ukuthi into ebingamiseka kanjani leyo. Ngabe ngcono ukuthi mhlambe ke lo muntu ayekho emhlabeni. Bengizozama ukuthi ubhuti ngweza amagama akhe mase ke ngibuyela nganeni.
Awuhlukane le ndoda yokulokhu ususineke ukhulela unengane ndoda. Akho ngane lapho. Uzokhu ngensidini. Ngoba usalisana nami nje mfethu usakhombisa khona ungangihloniphi. Uzokuhlonipha ubani wena? Ungahloniphi isikhathi sami. Uzohlonipha laba obaboleka imali le mjondo la wendoda. Wena kumele ngabe uyangihlonipha ngoba kwemali eyafika azoboleka usine rent lekhula kuyikhokha. Kuzongisiza ngani? Sahlulwa irent. Leli muntu Uhlangana esifazane. lezo zinto. Uhlanganaphi? Kahlangana. Usine ngeke ngimiyeke ngiyamthanda. Wena. Washo njalo uthi akakhona ukurenta. Washo njalo ngimbuza mina ukuthi le mali le kungeyani washo ukuthi ushawe imali yerent. Usuke wahlula ukukhokha irent ngenye inyanga. Siswama ngiyazi lo nto. Okay. Awente kunye lo mxhaka lo angiyazi siswama ngiyazi ngempela enqaba mama. Mina ngumuntu oyiphantela usinike into engamenzeli yona. Manje lo wena ungazi ngizokufuna la ngizokuthola uhlala khona. Kodwa yazini ngoba ke usushilo ukuthi uhlala nawe usine. Hayi ngisazokuvakashela. Awuvakashe. Kanjani uzobe uvasha kanjani? Ofike phela lapho. Sisami ngiyacabanga ukuthi ulizwile igama likhiphile ukuthi kunomuntu okuzomela ahambe likhulu lelo gama akulona igama ongavela ulikhiphe nje sinoma kanjani. Igama ngisho ngabe kuthiwa inhliziyo ibhlungu kangakanani uphatheka kangakanani. But asifani singabantu abanye bethu bathi mabekwatile bakhulume noma yini noma kanjani because basuke bekwatile. And akwazi ukumvimba umuntu ethi akhulume ini engakhulumi ini mekwatile. Kodwa amagama kumele waqoqe ngisho ngabe sisami asifani. Yebo khona asifani kodwa nje ngokucasuka siyacasuka impela. Kodwa kunezinto kumele uyikhulume kunezinto ekumele uyigweme ukuthi uyikhulume. Ngoba lezi zinto lezo usuke uyikhuluma siyakwazi bakhona abantu abakwazi ukuyilandela. Lezi ngeke ngiphendule ngaleso sikhathi. Kodwa egcineni uyozwa kuthiwa. Kodwa ke ayakunankinga. Ngicela ukuthi nginganivumeli ukuthi nihambe kanye kanye. Ngiyacela udedelo yedwa wenu. Ukuze ngizoba neshock ukuthi niphephile ngoba ngisuka la. Angifisi ukuthi kube khona into eyenzakalayo mase lithi igama babesuka la. Angithandi okungcono mhlambe seningabuye nixoxisana njengeinsizwa senihambile la mina ngibalekela lokho. So ngiyacela bhuti oyedwa wapho. Yeza lapho ndoda. Tshela ngeke ngidlale wena mina. Ufila kanjani bafo? Siswami yazi lento eyenzekile ebuhlungu. Engathi unenkani ubhuti. Lo usiphuphu kabi lo. Hambe shela abantu bakada Bulelo lokukhulelwa uyalikholwa? Into ekhona into enjani? Siswami ngiyazi mina lento angazi kumele ngenze njani angazi ngempela noma namele ngifake inhlambe emqaleni ngeke ngibisa amatata siswami. No kwazi. Kanje ngayenza njani mina? Askizi. Mbuka lapha ekhaya kuningi kuyenzakala. Nisibonile nani ukuthi kuhambe kanjani? Angazi but ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare ngiyamthanda mina. Bye.